Angibingelelwe ingane zakwethu bese ngidlulisa amazwi okubonga kubo bonke abantu abangesekile, abavotile nabangavota kade benesifiso sokuthi ngiphumelele. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Ngiswele amazwi amakhulu anga andlula ukubonga. Ngaphandle kwegama lokubonga angazi ukuthi ngingasebenzisa liphi, kodwa ngicela ukudlulisa nje ukubonga. Angazi okunye mhlawumbe okuningi engingakusho, ngithi ubani nobani, ngoba nga one by one by one ngeke ngeke nginibala, ngeke futhi nginiqede. Yabo, ngicela ukudlulisa nje ukubonga yonke umuntu wase-South Africa obe nesifiso novotile nokhonile ukungeseka ngakho konke. Ngidlulisa ukubonga kuze gcine sitholakala imoto yethu. Ngeke ngisho ukuthi imoto yami, imoto yethu, imoto yenu, akukho sokushintshile. Ngidlulisa ukubonga kakhulu bafowethu, uthando lengikhombise lona, enikwenzeki kimi nikwenze nakwabanye.